Yabona wena, thumela nje lama email lena from eofisini kaminister, bese ke waforwardela nje kule address esenzansi kuleyo document. Ungayenza leyo nto leyo? Yebo. Ngingayenza, kodwa uma ngibanjwa ngizoba senkingeni. Ngizoxoshwa futhi. Kanti ke uma wena uyenzi lento lena, kuzochunakalana? Angazi. Ufuna ukungifonela? Ngithini? Akube uwomfonelayo. Azange usho ukuthi mina ngizokhuluma naye. Sothini uma sethola ukuthi ngubani? Kanti ke uzomele nje ukuthi udlale ngeperformance yomhlaba, yenza sure ukuthi akakeni. Ngithini? Lokho kushilo kuma email, ufuna ukuma expose. Ngithe kuwo sebenzela abantu kufaka isibhakela wena. Khuluma! Bengingafuni ukuyenza lento. Ungiphoxile. Ubani? Angazi. Enye indoda ibiphethe isibhamu yangithatha ngisa kwenye indlu, Alex. Iyangifungela ukuthi uma ngingayenzi lento izongibulala. Beke ngama specs ngathi ngakukhafulela. You're pathetic. Ngicela ungangilimazi. Ngizokwenza noma yini oyifunayo. Oh yes, you will. Thatha unyaka lento le. Le computer umuntu okwazi ukufihla izinto. Futhi esenesikhathi eside akwenza lokho. Ya, mara wa ka re o latlha spirit so. Mengikhuluma iqiniso. Angithembi. E mana nko eme yana ka themba yao mfethu. Mana bona re utswa di yellow computer and ra stage robbery di plek. Hayi, yimi. Yes! Yini ungenile? Finally. Oh, ngisho ikhona into esoyidinga la useful. Yema, yini le? Yo. Sphe. Yema. Sphe. Abafitleke nje lena. Mara bona at least usaphila mechungo man. Ya, but kuphi mrexa? Sonke ayikho mhlawumbe indlela ongakwazi ukuthola i-feed usiphuma kwi-application. Ngeshwa cha. Hey man, for the arts, for the arts, for the arts. Manje ukuphinda phinda into eyi-one, lokho akusho ukuthi mina ngizokena nje ukuthi uringa ngani kahle kahle. It's a website with girls. La madoda ekhokha khona ukubuka amantombazana. Hayi wena, ukena kanjani lokho? He wasn't just a subscriber. Ebafowethu, ngifuna la. Ke nyaka na le mo go nang le di-trials tsa university. Yingale la nifuna khona manje. Mara yami. Lo mthitha bekangabhola yini? Ngaphethe uye kukuba umxeke man wena. Awu. Mara Brasbam. Lo mthitha bekabhola lana. Angeke size sithole le information esiyifunayo. Lona simkhiphe la. Ngiyethemba ukuthi uzositshela ivara.